I know that I'm not replaceable. Me saying replace nje. No one can be uMakhumalo. There will forever be one Makhumalo. Noma ungafike uhlale la ngihleli khona, udle la bengidla khona, ngesipuni engidle ngaso, ugqoke into engiyigqokayo, ukhulume njengami, usebenze la ngisebenza khona, uhlale esihlalweni sami ujike, you will never be me. There will forever be one Makhumalo. So if you come to replace, unfortunately, you cannot be able to do that. Kodwa if you come ukuzo-add isibalo, ayilungasi-add isibalo. Sanibonani and welcome back to another video. Ngifike ngimuzwe mina uMakhumalo, guys, don't get me wrong. Ngifike ngimuzwe uthi uthini mase bakhona la avele angilahle khona. Uthi she has never had a problem with Umselebu taking another wife, but the only time she had a problem was when Umselebu started saying abahambe abahambayo. But now, why was she affected by that song if yena wayenganankinga no number 5, unless uzama ukutshela ukuthi she was touched ngalelo culo on behalf of the other wives? But it was uMangwabe noMayeni who had a problem with number 5, so I think that song was directed at them. So now why was she touched? Because now the wives are here, they didn't go anywhere. Ngathi futhi bona sebedlulisile, sekuyena ke manje osele eceleni. So which leads me to just be on iside laMseleku on the point yokuthi uMakhumalo kahlehle ufuna ukuthi uMseleku amtshele yonke into engathi ungumamkhulu. She hates being blindsided, and iyona lento yenza ukuthi kucatsha ngokuthi uMakhumalo akayazi indawo yakhe as third wife. Because honestly, Umseleku doesn't owe her an explanation. Even if ubemtshela ngazo zonke intombi and then wangamtshela about this one, she doesn't need to know anything because she is the third wife. The only person onalelo lungelo is umamkhulu. So the sting of advising him ukuthi usemdala, he doesn't need to take another wife, akumsizi ngalutho ngoba yena Umseleku ubone ngathi manje useyamlawula, ufuna ukumtshela ukuthi enzeni. That is why nje empilweni guys kubalekile ukuthi indoda mayisikudakelwa nje uyitshela ukuthi yazini yenza lokho okubonayo instead of fighting him, because guys sooner or later Umseleku ubezobona ukuthi besingekho isidingo sa number 5 njengoba esho nje uMakhumalo ukuthi wayesithi uyafisa ukuyeka indaba ka number 5, inkinga sekukhona ingane. I sana, when I heard that I was like, yes, it serves him right ngoba now he is forced to marry someone that he doesn't love, and the world is watching. Sonke sibhekile ukuthi he must marry number 5 ngoba wayekade ethe uzomshada, and ke sasho ke thina ukuthi it won't end well ngoba ukushada nje umuntu ongamazi, ukuthandana nomuntu ungayinikanga isikhathi sokumazi nje, it won't end well. So now when it comes to a conversation kaMseleku noSneh, I still think ukuthi she shouldn't be speaking so carelessly about how she feels about her mama bakhe. It just doesn't sit right nami, even though she is saying everything that we are thinking, and ayikho into ayihlekayo uMseleku, because everything that uSneh ayishoyo manje will come back and bite the both of them. And nje nale question yokuthi uyamthanda yini uSneh, I feel like I wouldn't say uthando lwabo is fake to me, but I do feel like bayayuzana. The other one is using the other one for financial support, and then the other one is looking for emotional support. So I don't think ukuthi their love is authentic ngoba sekuthiwa kuyahlalwa ke kukhishwa zonke lama factors laba wenza ukuthi be close together. I think they would go back to square one of trying to build that relationship. I don't think a relationship exists ngaphandle kwalezi inkinga lezi eseceleni kwabo. Lastly, I just want to say ukuthi I just wonder ukuthi uMakhwela ke yena uzizwa kanjani ke mayeza ukuthi wathathela ukuthi uvumile instead of ukuthi uyamthanda uMseleku, because I do believe that I do believe ukuthi nje akamthathanga ngoba emthanda, wamthathela ngokuthi nje wavuma ungena kulesi sithembu. When lo muntu mhlawumbe efuna ukuthi angene wavele wanqaba. So nje it's just a sad situation. But guys, let me know what you guys think down below, and don't forget to like, share, watch the ads, and also just subscribe. Ngiyanithanda, ngizonibona kulelandelayo. Bye guys.
wena enyaweni zami yini enye ezolandela kukhaya uMakhumalo bengibona ene-right yokuthi aveze ukungaphatheki kahle kwakhe, but ngibona ku-the other way around. He believes ukuthi kukhona abantu okhulume nabo. Obani Mbali noShemasi because phela abantu ababi lana ekuyiside elirong ekufana ngihlangene nezitha iside leni. Mina from day one I never had a problem with him taking another wife. The only day la ngaba ne-problem khona mina, it was after I saw him saying bahamba sosala sincane ngashintsha lapho mangirealize ukuthi kade akusakhiwa sekuyadiliza. Into eyenza ukuthi ningazi nididane kakhulu this time it's because azange atshele about this particular one, so that is why wena shuthi usu-acta kanje because shuthi you feel ukuthi kufanele akwenze umamkhulu akuchazele yonke before ayenze. But mina I've been understanding ukuthi angiyena loyo mamkhulu, therefore angikwazi ukuchaza ukuthi thatha noma ungathathi ngivale noma ngifuni. But I remember having a conversation with him saying, Mthombeni, you are old, you are getting old. Uyanqanda ukuyiyeka lento. I feel like sekwehlisa isithunzi and kwiposition okuyona ukuhamba ufunana namantombazane angikho esikhuluma right. Wakwakhuluma uMthombeni wafika lathi khona ngiyafuna ukuyiyeka lento. I just do not know how. Manje ngenxa ukuthi sekukhona ingane. That's why you mentioned the child, and I said, leave the child out. This should be about the person esikhuluma ngayo. Ayingasekho into eyenza nalokuthi bese kuthathwa noma ubani ovumile because isizathu sakhe sokugcina mina ngitshele sona akona ukuthi umthandile intombazane uthi uyona evumile. It's something new. Akuyena umntwana omdala. Akasamthathi based on ukumthanda nokuthi ubona isikhala sakhe. Sekufanele alwisane nomuntu othi mangabe kufika umuntu ngizohamba. Sekufanele afune ukupruvela ukuthi between umamkhulu noMbali ubani omkhulu. Umamkhulu uma ungamthathi umuntu uyobe usahlule sendoda ngokubona njengendoda. Asekuyimpi manje ka last first. Wenza just to prove a point. And mawuthi uyabheka umseleku it's not ukuthi uthathe unkosikazi ngoba emdinga right now because akekho unkosikazi manje onganika umseleki ingane ezu-10 more. Wathi mengabe sethatha umuntu ngeke azathatha umuntu from kulezi ndawo esiphuma kuzona thina sonke. Why ethathe wasemzulu? Wathi Umusa Mseleku uthathe wasemzumbe because of your influence, indlela oziphethe ngayo. So then wa-realize ukuthi yazi mengimtholele iwele nje shuthi indawo yangasekhaya ikhiqiza abantu abawuMakhumalo products. Yes. So angivele ngimfune la so that and I think we're gosh, ayazi ukuthi I've been replaced number like ureplace kanjani because mina ureplace no phela bakuthola konke ngawo. I know that I'm not replaceable. Me saying replace igama nje. No one can be uMakhumalo. There will forever be one Makhumalo. Noma ungafike uhlale la ngihleli khona, udle la bengidla khona, ngesipuni engidle ngaso, ugqoke into engigqokayo, ukhulume njengami, usebenze la ngisebenza khona, uhlale ehlalweni sami ujike, you will never be me. There will forever be one Makhumalo. So if you come to replace, unfortunately, you cannot be able to do that. Kodwa if you come ukuzo-add isibalo, ayilungasi-add isibalo. Angazi usayida impilo mpilo kodwa nje into impilo yathea ngeke asashoot akasafuna ukushoot apparently. Ukuthi into manje yafana Mthombeni yajika nje. Umpilo was very clear that uyasebenza 7 days a week. Fanele sikuconsiderishe ukuthi this is not their show. Therefore abakwazi ukuthi angahleze available because usebenza 7 days a week. That's the only thing. I understand. I always advocate for uMthombeni kumpilo ukuthi noma ngezwa nabonini ngicela ngakukhohlwa ukuthi yena i-relationship yakhe nobaba wakhe akuyona i-relationship yami nobaba wakhe. Akangeni akahlangene. Kule meeting lesinayo azange ngisize siyikhulume le kodwa mina ngake ngabuza ukuthi ubesho ukuthini mechaza lento le eyayibukwe wonke umuntu ngoba phela like everyone wavele kwahlala ukuthi ubevele ekhuluma indaba yengane so uyayiphika ke you know
uyichaza ngale ndlela yakhe ukuthi uma ungasakwenzi lento ayikuthathele ukuthi uzobusizo. Uyafuna ngisizeni. Oluphi sizo abanye basikanzo bunini. Angificanga ngane kodwa azi kanginene kusho sikangunene kaMusa. People were saying things to discredit me because akekho umuntu ongasilakhayo ukuthi I've never been a nanny. So it's just something njengicabanga ukuthi umuntu beyisho ukuthi afile right. And if usebenzile ukuthi azizwe right, I'm happy. Kubakhumalo. Hayi cha bandla ayikuninga darling. Ukuthi Uthuma abantu ekhaya mina ngingazi. ukuthi Uthaba angikho sure. Usaqhubeka umthombe nokudelela abantu basekhaya. Umthombe vele umngane wami akawuboni. We've been talking about me young, or young and now. Last time you said to me, I guess God. If you get a bold with it, ngizuka lufake lokhanda wamuphoxa wasitshela ukuthi Ngila ngishe kusho ukuthi owayebhejile akashintshe inyanga zami enkaya because umbali is not going anywhere. Obefisa ukuthi ngihambe ayekesho ukuthi ngincele dala ngikhona ngindawo. I'm here to stay. I just wanna see ukuthi iagenda yabantu mhlawumbe bebefuna sihambe ilelepi. So mhlawumbe I think kungcono ngibuke ngikhona la inside then ukuyibona ngingaphandle. Ake ngihlaleke mhlawumbe ngihleli phezulu kwabo ke so ngifuna ukubona ukuthi bazonyenzani. Isazodlala ifilimu. Ikwakho la ikhale ingane zakho do you Umusasafuna singamanye updates ukuthi week ya. Owaye ngizwe ngithi bye bye. Hello. This is me. I'm window. Umbali has been there to be quite honest. Kulesimo sami nje nomthombeni she has been there and ngiyahleka because ngathi kushintshile ama roles. Umbali is the one now ohleze phone mfethu uzama lalela mfethu umuntu wakho la uyazi uset yabo shame she's playing a middleman. That role used to be my role. So impilo is amazing ukuthi akekho umuntu that is not important because uNkulunkulu unendlela zakhe like I always say and isasa lasiwa kuyiqiniso lokho. So ingakho ungabathatha abantu balahlele eminyango ngoba ulazi kusasa liphathelene. So thank you Mbals for being there for me. umtshela ukuthi ayizwe ukusele message akunankinga. Namhlanje ngihamba nobaba angikaze ngimkhiphe ubaba so ngidecide nje ukuthi namhlanje angimkhiphe siyobonda indodakazi nobaba. Angeke ngikuvulela isihlalo njengoma wakho ngoba manje khona abakuvulela angifuni ukwenza njalo athi uvulela ubaba wakhe ahambe tshela labantu bakhe ukuthi ubaba uyangenzela lo akazenzele yena nalabo abantu bakhe. Right? Yeah no ngiyalulama kahle kakhulu. Uyasinda nje. Abantu yama yangisiza. Angikwenzela kahle phela. Usinema nje ngizothi is right ngesizathu ukuthi ngesikhathi ngigula I think ikhona into eyenzekile kuyena wabona ukuthi yazi mangilahlekelwa ile ndoda ubaba wami ngizohlupheka so uzamile ukushintsha kakhulu ngeke ngize ngidlale ngayo athi ngikhumule kahle ngifuna ngizokubona kahle manje ngoba ngisusele emakhaya ungiletha lana ufunani Cha ngifuna ukuchecka nje ukuthi ngihamba kahle sithi nje ngoba dugula ushashiya phela so ukukhathazekile wena ayibo sinobaba sesiyazwana nje kakhulu ngicabanga ukuthi into eyenzile ushintsho lo kade kufuna ngikwenzile ukuthi ngibe ingane ngihlale ekhaya ngingaloke ngimhlupha oma wakho baba wonke phela sengiba phela ngibona lapho TV ukuthi khona babebhilitela besho bamba ngezandla lawo bethi awugula nami ngithema sengibuka iTV engakhathazeka kakhulu ukuthi ngesikhathi ngigula amakhosikazi amangaphatha ngalendlela angikho happy indlela omama babemthutha ngayo abamthuthanga kahle kufanele ngabe ubona babekuseseza ungazweli kakhulu ukuthi hayi uyabona kakhulu namakhosikazi maningi kodwa nje
ethi hayibo umunye wazi wathi la ugula uzusho uyabona aba-15 uyabona Sine. aba-15 ethi awugula unalutho umayeni indlela wayikhuluma ngayo mebe kumadayari even noma bekendlini ngibuka lapho ukuthi hayi akakhulumi nje kahle nobaba ubaba zakhale cacuthi uyakhala even uMakhumalo lapha kube kuyidina ontontoni amthatha ambhekisele akuzange kube right mina ngomphatha kahle Cabanga wena uyingane ukwazi ukungibona ukuthi ngiyagula kodwa umuntu ongosikazi akaboni ukuthi akaboni uyagula kunalowo uphathisa more i-stress le stress ekuthiwa sinangiphatha le stress ekusesingathi uyazi ukuthi uma siphinde sikuphathe kwesibili i-stress go home. It's a pity ngoba isho usine ngoba usine mina ngilwe naye ngithi akalungi manje mangabe esekhuluma kanjena ngeke abantu bayithathe serious lento ngoba isho usine kodwa lento ayishoyo iqiniso ukuthi nawe babuyabanesa abo manje emzumbu ufanele bahleli le endlini ezibizayo uyabakhokhela mina ukube yimina nje ngaba ngibakhokheli abantu abangibangela stress uzongishawa stroke lapho ufe nabakade bakesedini lapho sebeyakujikela ayike lo owasho ngazi isizini bani ukuthi uyagoduka ulokuthi uyagoduka kodwa uhleli lapha endlini ezibizayo khona nje wayiloko ethi hayi ngihamba mina mekafika unumber 5 ngihamba eloko emseseze so ingangithi uyabaskola kakhulu baba nomusa nje ulandela igama lakhe yes uyazi sinele ndlela yesithembu uyancela awu ngeke kodwa manje wena so engabe uncenga impilo yakho uncenga indlela esithembu okubangela inkinga niye kungamkhokheli endlini idliwe idlume endlini azibona agoduke mefuna ukugoduka noma phinde emzumbe mefuna uphinde emzumbe uzoyimela lento ngizoyimela unfortunately ngeke ngingakwazi ukwenza lokho ngoba emakhosikazi nami kunabantu bami amakhosikazi angangiphatha ngendlela ngiphatha ngayo kodwa abantu bami uma ngabe ngivala umpompi bazohlupheka kahle abantu abazongimela ilabantu engibazalayo ngoba nabantu engibalandeli ngeke balumeke hayi no awubona phela bakubo basicabangela bona if bengizonda noma bengangizondi anginankinga as long nje ubabe ebe right ngoba ngiyazi ukuthi uyena sengisele naye umzali wami umuntu ofuna ukuhamba nje ashashwa basakhe ahambe ahlukane nobaba yabona ke manje ngoba sengifundile kakhulu kuningi engikufundile because uveze abantu abaphenya izinto kwabakhombisa ukuthi labantu laba banje abanye bakhohliwe abanye bakwedinyani baphika bathi lo muntu akenza ngalutho abanye balwa every day baze bangiblock ngisho bafonini bangakhulumi nabo umuntu phela akablock mase yaphuma endlini yakho hayi siyoyicela evuthini ngoba mayihlaza edleki siyoyicela evuthini wathi uphumelele ubhuti wakho ngiyabreka mhla engithethisa lapho esithethisa kakhulu ke lo cabanga uthethisa mina umzali habe uyabona mhla eshada mesibizile siyofika bengasibizanga futhi ngesifike akukho futhi kuzosikhathaza ngalokho because yena usekhombisile ukuthi asilutho kunabantu acabanga ukuthi bawutho umphumelelo seyitshela ukuthi uyena ophethe ubaba kanti afanele akwenze lokho umphumelelo ngoba ubaba ophethe ofana aphathe umphumelelo hayi umphumelelo aphathe ubaba uthe kugopho manje mangifuna manje noma waphinde washawa stroke yakusa lapha acebe ngoba uma yakufakela lapha acebe lethu ane ngikwamukele lokho asabe ngiyabona awubona kahle yeah bengazi ukuthi ungithanda kangaka uyangithanda noma ngiyakuthanda uyazi mina anginawo amaqhubu futhi angifuni ukufika la ngisebenzela khona nginento engididisile I will remain ngifana omunye umuntu ukuthi ungiphathe kabi iqiniso lelo and iwumlando leyo ngeke sikwazi ukuyijika yenzeke kodwa mina kufanele ngangijiki at all because akuyona imfundiso yami leyo engafundiswa yona there is no way ukuthi manje ngashintshwa abantu abangangikhulisanga abangangifundisanga
ngenze into engingazange ngitshelwe, ngibe ngiyojajwa umuntu ongikhulisile nongifundisile.